umsebenzi wakho manje. Amen. Noma ngingawuzwanga ngeke ngihambe ngokuchaza ukuthi noma umuntu engangibuza. Amen. Uthi uMoses ngelinye ilanga mayethunywa uthi ngiyofika ngithini kuNkulunkulu kuFaro. uJesu uNkulunkulu wayephelele ukuthi ngiyothi ngubani, wathi unginguye. Amen. So unginguye okubeka emsebenzini, ingakho uyikho konke. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Phandle kokuchitha isikhathi ngicela sivule 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel chapter 17 verses 39. And David girded his sword upon his armor, and he essayed to go, for he had not proved it. And David said unto Saul, I cannot go with these, for I have not proved them. And David put them off him. 40. And he took his staff in his hand, and chose him 5 smooth stones out of the brook, and put them in a shepherd's bag, which he had, even in a scrip, and his sling was in his hand, and he drew near to the Philistine. 48. And it came to pass, when the Philistine arose and came and drew nigh to meet David, that David hasted and ran toward the army to meet the Philistine. 49. And David put his hand in his bag, and took thence a stone, and slang it, and smote the Philistine in his forehead, that the stone sunk into his forehead, and he fell upon his face to the earth. Hebrews 11, 24 to 26. verse 24. By faith Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he had respect unto the recompense of the reward. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invisible. Incwadi yokuqala kaSamuel chapter 17 and 39. uDavide wabhinca inkemba yakhe phezu kwezembatho zakhe, wazama ukuhamba ngokuba wayengazilingi. uDavide wathi kuSawuli, anginakuhamba nalezi, azikakaziningi. uDavide wayesekhumula, wathabatha induku yakhe ngesandla, wazikhethela amatshe ayisihlanu abushelelezi emfudlanyeni, wawafaka esikhwameni somalusi ayenaso eyekeni lakhe. Indwayimane yakhe isesandleni sakhe, wasondela kumFilisti. 48. uDavide wayesethi kumFilisti, wena uza kimi nenkemba nomkhonto nengcula, kepha mina ngiza kuwe ngegama likaJehova Sebawothi, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli oyeyisile. 48. Kwathi lapho esuka umFilisti weza wasondela ukuhlangabezana noDavide. uDavide washesha wagijima ngasempini ukuhlangana nomFilisti. uDavide wafaka isandla sakhe esikhwameni sakhe, wakhipha khona itshe, waliphonsa, wamshaya umFilisti ebunzini. Itshe lashona ebunzini, wawela phansi ngobuso. Ncwadi kwabaseHebheru chapter 11 verse 24. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana yendodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha
ukuphathwa kwabi kanye nabantu bakaNkuluNkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayebheke umvuzo. Haleluya. Libonge igama lika Jesu. Ngiyalibingelela futhi egameni lika Jesu. Amen. Ngiyakubingelela Mrs. Ncube egameni lika Jesu. Singahlala phansi. I said topic yami iti you are in a battle, be selective. Amen. You are in a battle, be selective. Amen. Umfundi ubhuti ukhulumile lana ukuthi sisempini. Amen. Libonge igama lika Jesu. Ngifuna ukukhuluma ngokuthi sisempini. Amen. Kumele sibe selective in everything esiyenzayo. Amen. Libonge igama lika Jesu. Sibona uDavida I think almost most of us yayazi indaba kaDavida. Amen. uDavida wayengomunye wabafowabo bakaSaul. Amen. Last born kulwamdeni. Libonge igama lika Jesu. Simbona esiya okay ngihle ngifike lapho ukuthi siya kulwa lo Goliath mfundisi wami. Amen. Ekulweni lo Goliath. Amen. Libonge igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli uSaul ubhuti wakhe umuntu wayeleader yaba-Israyeli. Amen. Wakhuluma naye wathi uma usiyakulwa lalo umuntu wamzama ukumsiza, wamgqokisa imbatho, wamgqokisa yonke into yokuzivikela. Libonge igama lika Jesu. Kodwa uSaul uDavida akazange yale. Amen. Ngoba wayengamazi uDavida, wayengamazi umFilisti lo uGoliath, futhi wayengayazi Israel. Kuthi uSaul wayemazi kahle futhi esebenayo isikhathi eside kuleya ndawo, kuleya camp. Libonge igama lika Jesu. Kodwa simbona uDavida ekhumula impahla. Wakhumula impahla lezana kwakuthiwa ekulwa ngazo. Wathi I'm not used kulezi zinto mina. Libonge igama lika Jesu. Wathi angijayelanga ukugqoka lezi zinto. Amen. Ngike ngalwa, ngike ngavikela imbuzi zikababa ehlathini, ngabulala ibhubezi, ngabulala lebhere. Libonge igama lika Jesu. Wakhumula impahla. Libonge igama lika Jesu. Ekukhumuleni impahla lithi iBhayibheli wayethwele ibag nyana. I think ngamabhegi lawa abawathwala lamalanga abafana. Libonge igama lika Jesu. Lithi waselecta, wahamba wazange wathatha noma iliphi litshe, kodwa wahamba wayakhetha amatshe abutshelezi ayesmooth kulawo wonke. Amen. Wakhetha only 5. I think uyabona makuthiwa umuntu sesiyakhetha ukhethe entweni ezinengi. Libonge igama lika Jesu. So ngifuna ukukhuluma ngokuthi kumele sibe ngabantu abakwazi ukukhetha. Amen. Singenzi noma yini noma yinini noma lobani. Amen. Kodwa sikwazazi ukuthi singobani, sifitha kuphi ngasiphi isikhathi. Amen. uDavida wabona ukuthi mina ngifani noSaul. Amen. Ukuthi ngikembatha lingubo. Yebo ngumfowethu, kwakumele emlalele, kwakumele ekwazi ukumlalela njengobhuti omdala. Amen. Kodwa wakubeka eceleni ukuthi ngubhuti omdala. Amen. Akazange amdelela, kodwa wakubeka eceleni wathi mina engikwaziyo lokho angeke kungisebenzele. Sometime amanye ama-battles esihlangana nawo endleleni siyanqotshwa ngenxa yokuthi asikwazi ukukhetha ukuthi ngihamba nobani. Amen. Abanye banama-prayer partners khonapha. Amen. Wrong. Amen. Right mayekhuleka but wrong ukuthi ebe nawe ku-prayer yakho. Libonge igama lika Jesu. Abanye abantu siyahamba sisheye ezinye izinto labantu abarongo. Amen. Sigcina siluza izimpi zethu endleleni. Libonge igama lika Jesu. Ubani lo uJoseph, liyamsamkhuma isitori sika Joseph. uJoseph
wadileya ukuthola iphupho lakhe. Yebo waphupha ezibone siba inkosi, ezibone siba mkhulu kunabafowabo, kodwa leliyani iphupho sibona lidileya esiba nama-challenges amanengi ngenxa yokuthi kazange ebe selective ekuthini usheya nobani leli phupha aliphuphileyo. Amen. Wamana washeya nje iphupho nabafowabo nomzali wakhe, kade abayithandi lento ayishoyo noma yayiyiyo kodwa azange bayithanda. Amen. And umuntu mayengayithandi into efuna oyenzayo kumbe ofisa ukuyenza uza kwenza sure ukuthi uyakuphazamisa. Amen. Ngibonga igama lika Jesu. So asingavumini ukungena kuma-battles whereby ukukhulekela into okade ungayibalekela somewhere somehow. Amen. Ngibonga igama lika Jesu. Kunencwadi I think Judges chapter 7 verse 1 ikhuluma ngoGideon. uGideon wayehola ibutho lika-Israyeli. Libonga igama lika Jesu. Wayenabantu abayi almost 32,000. Amen. Lithi iBhayibheli njalo uNkulunkulu wayekhuluma noGideon mamfundisi. Amen. Njalo uNkulunkulu wayekhuluma noGideon ekuleni kwabo. Wathi lalela ukuze mina ngibonakale ukuthi nginguNkulunkulu, ukuze lingaziboosti lini ukuthi linqobile impi or abantu bethi linqobile impi ngoba libaningi. Ngifuna le 32,000 le iphunguke. Libonga igama lika Jesu. Wayiphungula kanje waba subtractor kanje endleleni wathi wathi because waphuma first waphuma 10,000 angithi waphuma 10,000 wayiphungula kanje wathi okokuqala awukhulume nabo. Amen. Ukuthi bonke abantu abanokwesaba kancane abanefear njengoba sesiyahlangana namamidiyani. Amen. Abamelana nathi bonke abantu abanefear abake bebuyele emuva. Amen. Abantu ababuyele emuva, that was 10,000 yabantu ababesesaba. Amen. Of which kwasala ngaki no kwabuyela 22,000. Amen. Kwasala 10,000 babe 32,000 bonke kwasala 10,000. Amen. Bahambe endleleni uNkulunkulu wayengekho satisfied ngaliya number futhi. Amen. Ngoba it's not about in number. Amen. Lithi iBhayibheli is not about power or by might. Amen. Kodwa it's all about umoya kaNkulunkulu. Amen. It's all about the Spirit of God ophila kithina. Amen. Anti iBhayibheli lithi uNkulunkulu mengakithi kubani ongamelana nathi. Amen. Yebo bengaba ngakithi abanemali. Amen. Bekwazi ukuzidefenda. Amen. Kodwa bayahamba behluleke. Amen. Kodwa uma uNkulunkulu engakithi. Amen. Kubani ongamelana. uNkulunkulu wayefuna ukuzibonakalisa kuGideon ukuthi mina uma ngingakini. Amen. Ngimkhulu kunalophila ezweni. Libonga igama lika Jesu. Hallelujah, hallelujah. Lithi besahamba endleleni uNkulunkulu wakhuluma noGideon futhi. Amen. Wathi Gideon le 10,000 is still too much. Amen. Awuphungule wayithi ngizoyenza icebo. Amen. Wathi hambani emfuleni liyokuphuza amanzi. Amen. Wathi labo abayaphuza amanzi okwenja. Amen. Bewachapha amanzi anje. Wathi labo yiba bozahamba nabempini. Amen. Kodwa abazofika beguqe phansi bephuza amanzi abasale. Amen. Wahamba nabo Gideon. Amen. Lithi out of 10,300 yabantu. Amen. Eyaphuza amanzi okwenja. Amen. Of which out of 32,000 kwasala 300 yabantu. Amen. Laba abantu bazimisela ukuthi beye empini. Libonga igama lika Jesu. Kwakungayisibona bayempini. Amen. Just uNkulunkulu ekwenzeni konke uNkulunkulu mayezokulwela ufuna your present. Amen. Ufuna ube khona kodwa kusinguwe yokulwa. Amen. Wengafuni bonke labana but wayefuna ipresent yabo. Amen. Kodwa kunguye uNkulunkulu ozobanqobela amamidiyani. Libonga igama lika Jesu. Lithi kwasala 300. Amen yabantu. With 300 leyo waselecta futhi uNkulunkulu. Amen. Libonga igama lika Jesu. Wathi Gideon awehlukanise le 300 ibe ngama groups ayi3. Libonga igama lika Jesu. Bahlukana baba ngama groups ayi3 again. I believe ukuthi baba ngama 100. Amen.
nawe uyaqala impi ukuthi behlasela, amen. Base bebancane, amen, kodwa wayengakibo wayemkhulu. Libonge igama lika Jesu. Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi emsebenzini wakho, amen, ayisibo bonke abantu abahamba kunye nawe, amen, ongabashayela ama-secret or amaphupho akho, amen, omakhelwane bakho, amen, ayisibo bonke abantu abahamba nawe, amen, even emdenini wakho, amen, ayisibo bonke abafowenu abazohamba kunye nawe, amen, even nabantwana bakho, amen. Ungasheyi noma ngubani ebantwaneni bakho izinto eziyokuhlupha kusasa, amen. Awubheke umntwana ozakwazi ukuphatha imfihlo, amen, not ukuthi uyafavor, amen, kodwa awubheke umntwana ngesinye isikhathi uzokhuluma something lo mntwana kanti intathu ingekho ingozi, amen, kodwa ibe ingozi kuwe, amen. Esehambe wayitshela kuphi omakhelwane, amen. So kumele sibe selective kukho konke sikwenzayo, asikhethe, amen. uDavida wakhetha amatshe ayi5, amen, ukuthi kulwa lo Goliath, amen, and kwakungasomatshe kuphela kodwa ayengamatshe abotshelezi. Libonge igama lika Jesu. Only litshe liwane labulala uGoliath, amen. Asifunda ukukhetha, amen, singahlali noma ikuphi. Sometimes indawo esihlala kizo ziyenza sinqotshwe, amen, ayikuthi zimbi, amen. Impahla zika Samuel zazingala sona ukuthi azigqoke uDavida, amen. Libonge igama lika Jesu. Kodwa wayengeke anqobe limpi uma wayengazigqoka, amen. Libonge igama lika Jesu. uMoses lithi iBhayibheli wathi esekhulile, anti wakhula ngaphansi kwaFaro. Lithi iBhayibheli wakhula ngaphansi kwaFaro eyindodana wendodakazi kaFaro, amen. Kusho ukuthi wayengumzukulu kaFaro, amen, ezalwa ngumntaka kaFaro, amen. Kodwa wathi esekhulile ngoba babemtshontshile, amen, kodwa kumtshontsheni kwabo bathi bayahaya umuntu, baqhatsha umuntu ongumama womntwana, amen, bamholisa ngapha engumama kumntwana, amen. Lithi iBhayibheli uMoses wathi esekhulile, amen, ekhule kamnandi, sithola konke akwayekudinga empilweni yakhe. Lithi iBhayibheli wathi esekhulile, amen, wayala ukubizwa ukuthi ungumntwana, uyindodana kandodakazi kamntaka Faro, amen. Libonge igama lika Jesu. Ayikuthi lithi iBhayibheli wathi ngamana ngihlupheke, amen, labantwana bakaNkulunkulu than ukuthi ngiphile kamnandi, amen, ngisesondweni. Libonge igama lika Jesu. Sometimes akukhethe something, amen, wathi lokhu kwenzela ukuthi kunomvuzo awufunayo, amen. Sometimes awukhethe, sometimes, amen, as long ubunzima buhamba le presence kaNkulunkulu, amen, awukhethe bona. Libonge igama lika Jesu. Ume njengoba umfowethu ethe kasime. Libonge igama lika Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Angenyela ngasibala ngendaba kaAbrahama loLothi, amen. uAbrahama loLothi ngabantu ababezwana, amen, kodwa uNkulunkulu uthi wayebacebisile baba nemfuyo eningi, baba nobasebenzi babo, amen. Abasebenzi babo kwenzeka ukuthi bangazwani endleleni, amen. uAbrahama njengomuntu omdala, amen, oholwa ngumoya, wananzelela ukuthi lokhu ngeke kwenze akuze kuphelela kubasebenzi kodwa kuyobuya kithina nje kimi njengoAbrahama noLothi, amen. Wathi waya kuLothi wathi mfowethu abasebenzi bethu abazwani kahle, amen, bayaxabana, amen, okulandelayo kuzoxabana thina, amen, asehlukane mfowethu, amen. Wathi ke wamnikeza ichoice, wathi khetha wena ukuthi ufisa ukuthi wena ube kuphi kule ndawo esinikeziwe. Iseems kwakuliplazi like, amen. Wathi khetha ukuthi ulithi iBhayibheli uLothi wakhetha indawo eyayinhle kakhulu, amen, eyayigreen kulotshani bodwa. Libonge igama lika Jesu. Hallelujah, hallelujah. Ulokuzeni Abrahama wakhethe wathathe kwakusele, amen, kodwa ipresence kaNkulunkulu yayihamba loAbrahama. iBhayibheli lithi lapho esiyokubeka khona unyawo lwethu, amen,
leyo ndawo siyokuyibusa. Amen. Libonga igama lika Jesu. Uma usubeka inyawo lwakho, amen, leyo ndawo wayibusa. Izola whatever okwenzakalayo izenza lokho okufunayo. Amen. Whatever kuzokwenzakala kuleyo ndawo kuyilokho wena ofuna kwenzakale. Amen. Lithi leyo ndawo yayiyomile ingenatshani. Amen. uAbraham unezifuyo ufuna ukukhulisa izifuyo zakhe. Amen. Kodwa wavuma ngoba wayechuzile ukuthi indoda achuza mina ngizothathwa kukhona. Amen. Kodwa ngoba uNkulunkulu wayehamba noAbraham. Amen. After iminyaka elandelayo sibona indawo kaAbrahama isinhle okumangalisayo. Amen. Libonga igama lika Jesu. Asifundeni ukuchuza kahle. Amen. Sifunda ukuchuza ama-partners right. Amen. Even amabandla wonke akulabandla eli-wrong. Into obizwa kuthiwa ibandla yakhiwe nguNkulunkulu. Amen. Kodwa ayisiwo wonke azakusebenzela wena. Libonga igama lika Jesu. Awukhethi ibandla elizophilisa wena. Amen. Elizokusebenzela wena. Libonga igama lika Jesu. Hallelujah. iBhayibheli kwindawo likhuluma ngokuzila ukudla. Amen. Lithi lolu hlobo alizukuphuma ngaphandle kokuzila ukudla. Amen. Hayi ukuthi ukudla kurongo. Amen. Umuchi ukudla usekela lokhuyana lalokhuyana, hayi ukuthi kurongo but uyakhetha. Amen. For ukuthi unqobe lempo ohlangana nayo. Amen. Libonga igama lika Jesu. uJakobe ngesikhathi echiya ifamily yakhe echiya konke, hayi ukuthi ifamily yayirongo. Amen. Kodwa kwayikuthi eyehlangana nendoda enguNkulunkulu. Libonga igama lika Jesu. Ukuze uhlangane noNkulunkulu kumele ukhethe abangani. Amen. Ukhethe indawo ohlala kizo. Amen. Ukhethe amagama owakhulumayo emlonyeni. Amen. Noma engafika engqondweni okunye zibambe. Amen. Uthi lokho angizwe ukukukhuluma lokho. Amen. Akuzukumosha kulo engikhuluma laye. Amen. Kodwa kuzomosha impilo yami. Amen. Noma ngingamthuka kodwa inhliziyo yakhe ngasali buhlungu kumoshela mina. Amen. Awugcina igama lakho. Amen. Libonga igama lika Jesu. Igama lakho liyilebu lenhle kakhulu. Amen. Ungayidayisi noma kanjani. Amen. Libonga igama lika Jesu. Awuzivikele man. Amen. Ubalekele okubi wenza okuhle. Libonga igama lika Jesu. Noma kwesinye isikhathi indlela uthi omhlabeleli uthi kwesinye isikhathi kuyenyukela. Amen. Kwesinye isikhathi kuba yigravel. Amen. Noma kunjalo. Amen. As long indlela yakho uyi-understand and ile presence kaNkulunkulu awuhlale lapho. Libonga igama lika Jesu. Namhlanje inkonzo yami sekuthini awukhethe kahle nkumta kaNkulunkulu. Amen. Ungahambi noma ngubani. Amen. Sometimes asinqotshwa ngoba sikumele sinqotshwe. Amen. Kodwa ngabantu esikhamba, especially abantu esikhamba nabo. Amen. Abantu sometimes senza labo izinto zikaNkulunkulu. Amen. Ayisiba abantu abazosifikisa ku destination yethu. Amen. Bazosenza sihlale sidifithwe njalo. Amen. Ukuze ubuye lapho uzofakaza ubufakazi obubambakalayo. Ngangizwa abantu bebuye bezofakaza. Ubona ukuthi lo muntu ufakaza nje kuyibufakazi. Yebo phela lo bunqotshiwe uyatestify, uyabutestify ukuthi unqotshiwe. Amen. Uyeza ukuthi umuntu lo testify nje ukuthi unqotshiwe uhambanga kahle. Amen. Usebonga nje ukuthi ekunqotsheni kwakho uyaphila. Amen. Libonga igama lika Jesu. Kodwa sifuna ubufakazi. Amen. Ukuthi ngava after sengiselectile njengoDavida. Amen. Ngiwisile indoda engigoliyathi. Amen. Libonga igama lika Jesu. As long usahamba lalokho kuthandwa inyama yakho. Amen. Libonga igama. Usadla lokho kuthandwa inyama yakho. Amen. Usambatha lokho kuthandwa inyama yakho. Amen. Somewhere somehow. Amen. Ezinye izimpi ziyokusinqoba kungafanelanga zisinqobe. Amen. Libonga igama lika Jesu. Wena ungamethembu omunye umuntu. Lithi iBhayibheli ubusisiwe othemba lakhe linguJehova. Amen. Ongahambi ngezeluleko zababi. Amen. Okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Amen. Lithi lo ufana nesihlahla esitshalwe ngaseceleni komfula. Amaqaba ungawasawabuni. Amen.
libonga igama lika Jesu. Awuhlale kuNkulunkulu wena, amen. Ungakhulumi noma yini kumakhelwane, amen. Noma ngathiwa ngumfowenu kanganani, amen. Awungashiyi noma yini, amen. Kuzokudileya ugcina ungafikanga lapho kumele ufike khona, amen. Asiphakameni bazalwane. Umthandazo wami ukuthi mntaka uNkulunkulu awuzihlole namhlanje, amen. Ukuthi lapha engihlala khona, amen. Ngihlala labantu, nginabamakhelwane aba-right, amen. Libonga igama lika Jesu. Emsebenzini wami, amen. Izinto engizixoxayo ngixoxala izinto ezi-right yini, amen. Kwamina nje, amen. iBhayibheli lithi sizindle ngezwi likaNkulunkulu ubusuku nemini. Ingqondo yami ispend isikhathi sonke izindla ngani, amen. Namhlanje ngifuna nje ube naleyo nhliziyo uthi uNkulunkulu ngisize, amen. Ngikwazi ukuselecta, amen. Ngikwazi ukukhetha okufanele okuzokungenza ngifike lapho kumele ngiyefika khona, amen. Lithi iBhayibheli uIsrayeli wakazange alifike iKhenani, amen. Ngenxa uhambe complain endleleni, amen. Wayengazidli ngezwi likaNkulunkulu kodwa wayecomplaina noma wayebona imana still wayecomplaina, amen. Kodwa ukuze sifike namhlanje lapho kumele sifike khona ukuthi uNkulunkulu aphile kithina. Asibe selective lapho esihamba khona, amen. Lapho esihlala khona.